Asithathele ithuba sibingelele egameni likaJesu. Mfundisi leadership ibandla lonke egameni likaJesu. Uthulani igama uncongwane isibongo angiyena uMajola. But ke sizokhumbula ke ukuthi asilingani nangale minyaka yabo. Ngibulise ke ngokukhethekile umndeni kamfundisi uManganyi kanye noAlice. That's how I know umama umfundisi because yindlela umfundisi am-addressa ngayo. Hallelujah. Sithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngawe mfundisi uManganyi nomndeni wakho ovumile wakusupport ukuthi uze kwaThema. Ngoba isikhathi esincane kakhulu ngicela ungakhuluma into eziningi. Ngicela nje ukuquote amazwi alapha encwadini kaJeremiah chapter 40 verse number 29 uthi obuthakathaka uyamupha amandla. Hallelujah. Bese athi ongenamandla uyamandisela wona. Uma ngizokhumbula kahle ukufika kwakho ufike bekunokuthakathaka emzimbeni. Hallelujah. But uNkulunkulu because ubekuthumile wakunika amandla. Uyabona if besibheka ngeso lenyama bongathi ngathi kwenzeka iphutha la baletha umuntu ontengantengayo ebesingathi uzawukhona la kodwa but ngoba uye wamuzwa owathi kuwe iza kule bandla wabonakala kiso leso simo ummeli uNkulunkulu waze waqina waba namandla. Funny enough ukushumayela kwakho kuko lokho buthakathaka azange busho ukuthi ubuthakathaka. Ngicela ubambe lamazwi obuthakathaka uyamnika amandla. Izimo may come in your life as much as uzibonile zifikile but onamandla onke wakunika amandla ene akagcinanga lapho usazoqhubeka akwandisela amandla nawe njengoba usazoqhubeka umsebenzele faithfully. Bless you.